أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. Subhanallah, Subhanallah. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Funda egameni lenkosi yakho edalile. Inkosi yakho edale umuntu ngehlwili. Funda egameni lenkosi yakho ephakeme kakhulu. Enomusa, enobubele. Kuthiwa sifunde ema-Afrika. Shilo ngathi mina ngifundanga ukufikaphi. Ngagcina kwa standard 1 esikolweni. Angifundanga ukufikaphi. Kodwa lokho okuncane ulwazi lolo enginalo oluncane oludlulwa olobaba uNgizwe Mchunu nobaba uNkosikhona wakwaNdabandaba nomama uJacinta nabo bonke abantu abangayiboni le ngozi le izwe lakithi elilengela kuyo. Ake ngiphinde futhi. Labantu laba eningabafuni ezweni lenu. Hey, lapho nani ningama foreigner khona. Hey. Ake ngiphinde. Labantu laba eningabafuni ezweni lenu. Lapho nani ningama foreigner khona, ningamazayizayi khona. Uke wayibeka ubaba uNala le ndaba, wayibeka wayendlala, ngamlalela, ngiyalalela mina. Echaza ubaba uNala ukuthi abanye bethu baphuma kule Mozambique eningayifuni namhlanje. Abanye bethu baphuma kule DRC eningayifuni namhlanje. Abanye bethu baphuma kule Tanzania eningayifuni namhlanje. Abanye bethu baphuma kule Zimbabwe eningayifuni namhlanje. Abanye bethu baphuma kule Malawi eningayifuni namhlanje. Hey, abanye bethu baphuma kule Zaire eningayifuni namhlanje. Abanye bethu baphuma kule Kenya noma kule Somalia eningayifuni namhlanje. Hayi, angipolitiki. Ngizama ukunibonisa nje izinto enizenzayo ningaboni ubungozi bento eniyenzayo. Akekho umuntu la eSouth Africa, eSouthern Hemisphere ongelona iforeigner. Funda umlando wakho mu-Afrika. Njengoba nibizwa nje ngabeNguni, umNguni ubani, uqhamukaphi? Hhayi, angipolitiki njalo. Ngibeka nje iqiniso njengoba linjalo, libaba linjalo. Lalelani. Uma ngabe iMozambique ike yavala ama-truck asuka la eSouth Africa, kwathiwa wasangena eMozambique bavala ibhoda. Yey, konakele. Abanye bethu babuya ko-Angola. Abanye bethu babuya ko-Zambia, ko-Lusaka. Konakele ma-Afrika, fundani umlando wenu. Lalela-ke. Ngishilo ngathi ngizofunda ngesilungu ngoba ngibonile ukuthi abaholi laba abagqugquzela lolu hlevane lokuthi abantu abahambe la ezweni labo nabo beyama-foreigner kulo kodwa bengazi. Hey, lo mthombo lo, lo mfula lo eniwuvulelayo mawusugeleza ngempela ngeke nikhona ukuwuvimba. Siyacela, siyanxusa kuse-early. Iyekeleni lento eniyenzayo, izonixaka ekugcineni. Yabona umuntu uma ethatha iqatha walifaka emlonyeni, lafike lathi ngqi la emphinjeni, lambinda. Yile nto leni neniyenzayo. Baba uNkosikhona Ndabandaba, baba uNgizwe Mlando Mchunu, nawe-ke mama Jacinta. Ngibone kancane, angazi noma bekuwu-AI ukuthi sekungathi khona nensizwa yakwaKhumalo le ebizwa ngoXolani. Ngathi nayo ikhona iyalibhebhezela lolu hlevane. Bafowethu, siyanikhuza, sibadala kunani. IsiZulu sithi indlela ibuzwa kwabaphambili. Lalela-ke. Zimbabwe mainly supplies to South Africa minerals and some manufactured goods. Zimbabwe mainly supplies South Africa. Zimbabwe. I said I'll read it in English. I'll tell you in English so that you can understand exactly what we are talking about here. Main import from Zimbabwe to South Africa. Lithium, important for batteries, growing fast, is from Zimbabwe. Lithium. Gold and minerals from Zimbabwe. Some of your leaders are owning gold and mineral mines in Zimbabwe. Some of your leaders here in South Africa, they are the cause of the poverty of the people of Zimbabwe. But you never knew that. Because nicabanga kancane, nicabangela la eduzane, anicabangeli kusasa. Tobacco, ugwayi lo yena ubhemayo, is from Zimbabwe. Nickel and ferro alloys, processed foods and beverages, processed foods and beverages from Zimbabwe to South Africa. Hayi, benginisikela nje elijikayo ukuthi mabengavala wonke lamazibuko la, kunani yokuqaqeka khona kahle ingqondo nemiqondo, nibone ukuthi lento eniyenzayo ayikho, i-wrong, izogaqelisa leli zwe lezi kweyinkulu iy'nkinga phezu kwale y'nkinga lezi esinazo zobudlova nobugebengu obenzakalayo la e-South Africa. Kodwa leni neseniyenzayo manje, nibhoboza umfula eningeke nakhona ukuwuvimba. Ngiyaphela lapho, ngingowaseMambatheni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.